ukukhonzwa singakhonzwa umuntu. Ukusebenza noma singasabongwa umuntu. Ngoba sizikhonzi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane wangenza umuntu ensukwini zobusha bami. Ngibona basekha bogubhu bazalwane. Ngikholwa ukuthi sizozwana. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu wangenzela umusa ensukwini zobusha bami. Washunyayela ivangeli lokuphila bazalwane. Ekhona ama challenges okuba umuntu omusha. Ngoba ngithanda sikhole bazalwane ukuthi uSathane unezilingo ezilingana nawo wonke umuntu. Uma uyingane unonochaka olingana nawe njengengane. Uma uyintombazanyana eyiteenager unonochaka olingana nawe as a teenager angakubamba ngawe. Uma ngabe uyintombi unonochaka futhi olingana nentombi. Uma ngabe umakoti unomexhaka futhi womakoti izono zomakoti. Yes. Noma usumama oqinile njengami osela ngasegugeni. Kunezono zesalukazi esingafuni ukwamukela ukuthi ziyizalukazi. Yebo Nkosi. USathane ubekwile unoxhaka futhi ukubamba lapho bantu abanjalo. Yeah. Ngibonga uNkulunkulu wami ke bazalwane ukuthi akuyanga ngewisdom vela ngiphikanga ke nokuhlakanipha okungako bazalwane. Kodwa the grace of God has kept me up to this far. Ngeke ngise ngisho bazalwane ukuthi kukhona isifundo sengasithola esinamandla noma kukhona into engayithola ehlukile kweyatholwa yini. Amen bazalwane. Kodwa igrace kaNkulunkulu iyangisusa namhlanje ingibeke kuleli izinga. Ngithi ngisekuleli izinga ngixakwa izinto ezaleli izinga kodwa ngibona igrace kaNkulunkulu futhi ingithatha ingibeka in another level. Yikhona ke namhlanje ngihlanganisa iminyaka eminingi ngashada. Ibirthday umshado wami bazalwane namhlanje. Ngo-2001 ngoMarch 3 ngangishada bazalwane nensizwa yaseshowe sithi I do. Sasingazi ukuthi uNkulunkulu will keep us up to this far bazalwane. But uNkulunkulu ngokunomusa namhlanje sihleli uNkulunkulu usenzela umusa. Angifuni ukuqamba amanga bazalwane ngithi azikho izinto ezenzakalayo mhlambe ezidivide umqondo. Mhlambe ezenza ube nasothofu engathi omnyaka akholwa omunye uyakholwa. But lezo zinto ngibonga ukuthi uNkulunkulu has sharpened us. Ukuthi siklinge together fighting against the challenges. Amen. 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 Ngixoxa nomunye umfundisi umyeni wakhe uspecialize kwinkonzo yehealing. Ngithi dadewethu you need to pray ukuthi usuthandazele uphinde uthandaze. Yebo sami. Ngishiswa izinto uNkulunkulu akayireveala kumina ukuthi uyazi yini ukuthi when people are coming forward bezothandazela. Not all of them are sick. Yes. Not all of them abadinga ukuthi bathandazele. Amen. Abanye bazofuna nje ukuthi baphathwe izandla zomfundisi bese right babuyele emuva. Yebo uJesu. Abanye they have got an intention izinto ezikubona ukuyidlulisela nakwabanye. They are operating in other ways. Yeah. So you need to pray ukuthi umeqale lulisandla. The mighty hand kaNkulunkulu ibambe sakhe isandla. Hallelujah. Izinto bekufanele abuye nazo zahlulwe. Amen. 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 Ngangixoxela umunye ke one gift of healing ethi uma kune spirit yena uvela hlaseleke khona. Ngaze ngabuka ngathi Nkosi yami inkonzo inhle siyajabula abantu mabephila kodwa what a challenging service bazalwane. We need as a church to pray for those people. Amen. Ngoba umunye ubekade ethandaza kahle kodwa umbone ephele emehlweni bazalwane. Bese uyabona ukuthi uswele abantu abazoma esikhaleni. Jesu. Ngibonga uNkulunkulu ke bazalwane osiholele emfihlakalweni imihla ngemihla esihlomisa bazalwane. Ngibonge nami ukumenywa Nkosi yami ngingebani umhlabelelo othi ngiyathandwa ngingubani obayede Nkosi yami noma bekunempe engilwa nayo ukuthi kwase kwangabalula Nkosi yami kodwa ngase ngiyamcabanga lo mama ukuthi kodwa manje sezothini
isifundo ngathi umuntu angasazi kusenesikhathi uma eqhamuka umuntu esethi manje ngicela uzofundisa usuke ngempela kunikeza ingcindezi. Ngikhulekile ke kuNkulunkulu ophilayo ukuthi Nkosi ngiyothini kulamakholwa ngoba lamakholwa akholwa yangendlula. uNkulunkulu wezizinto ezinkulu ngingathini mina ngimncinyane kuwo. Kodwa ngase ngithi ngizohlephulelana lokhu uNkulunkulu ekubekile ukuthi trusting God in the wilderness bazalwane. Themba uNkulunkulu ehlane kulo. Amen. Ngiyayibuka ke bazalwane indaba yehlane nokwethemba uNkulunkulu mangisabuka nje ihlane. Ihlane bazalwane indawo engenasithembiso sokuthola utho kuyo. Futhi ihlane indawo angekho umuntu olangazelela ukuthi aphile kulo kodwa liyafika ihlane. Sesikholiwe bazalwane sathi bahlala bejabula bethi amen haleluya kodwa ihlane lona liyafika. Lifika kulikholo. Uthi Jesu ngelinye ilanga kubafundi bakho bakha ngithandazela ukuthi ubasuse kulo izwe kodwa ukuthi bahlale kulo izwe wena ubanikeza amandla okuma. Amen. Haleluya. Amen. Bathi abantwana babehlabelela bathi lo mhlaba uyazamazama, lo mhlaba uyazamazama, lo mhlaba uyazamazama. Indaba esenhlizweni yami nje bazalwane ukuthi asithembe uNkulunkulu ehlane isikulu. Uyabona ihlane yindawo ongathi noma ubuyiphethe provision yenene. Kukhona izinto ekuthiwa ama-investment bazalwane. Mawumuntu ezoyehlane khona lesi silwane eyitholakala emahlane eyibizwa ngokuthiwa amakameli. Ehlane noma ekhona amanzi but you have to go i-distance and wathola amanzi. Ikameli ke kuthiwa lithi malifika lapho emanzini luwaphuze ngathi lizowaqeda kulowo mthombo lithiwa lilayisha amathana amanzi la kulento yayo ehamba nayo. Ngoba liyazi ukuthi ehlane akukho umuntu ukuthola amanzi. Nathi njengamakholwa njengoba siku-spiritual warfare sizothandaza. Sizobekelela amanzi ukuthi makufika ihlane ngikwazi ukuphila. Uyabona umphangi uma ngabe esesiphambanweni elenga eza ukuthi uJesu lo waseNazaretha sasingasekho isikhathi somphangi ukuthi ayozila ukudla ayothandaza khulume zonke izinto ezikhulunywa makuthandazile. Kodwa ukhuluma izwi elinefaith phakathi ngoba ungathi wayekwezwa ngale ndaba yokholwa. Uthi namhlanje uzungikhumbule embusweni wakho. Uzungikhumbule embusweni wakho kusho njalo. uJesu sisimangaliso uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise lababa. Hallelujah. That was the wilderness bazalwane because waye crucified ngenxa yamacala akhe. Futhi wayengayihambanga iprocess esiyaziyo ukuthi iyahanjwa umuntu ophendukileyo. Ufuneka inikele enkosini umuntu simbone ezaphambili, funela umuntu avume izono, asho ukuthi wabulala bani, embulalelani, simbhabhadise emanzini, adle isidlo, akhoza shube ebufakazini, ashube emthandazweni. Amen. Iprocess esiyaziyo ukuthi indlela yethu njengamakholwa. Kodwa bazalwane umphangi ukhuluma nje izolo ukuthi awuNkosi yami uzungikhumbule embusweni. Uyabona ukuthi shonile ilanga uzungikhumbule embusweni wakho ukuthi ngizoba nawe namhlanje eparadise likaBaba. Amen. Amen. Ngikhuluma ke indaba yasehlane bazalwane ukuthi noma lingathandwa umuntu kodwa liyafika. Ihlane. Siyawancanela amanzi sisehlane singazi watholaphi, sincanela ukudla ihlane singazi ukuthi singatholaphi. Uma selifikile ihlane nobhuza umfriend wakho kuba ngazathi khona ismelo sikhiphayo esinukelayo ukuthi ufitwe isikhathi sasehlane. Amen. And ungalindeli ma usehlane ukuthi people will understand what you are going through. Ma wenze njalo wenza mistake enkulu ngoba le expectation yakho will never be met. Uqale manje uthi abazalwane baba abazalwane banenhliziyo ezimbi usehlane. Nobe kulandela ngamafoni ekubuza ukuthi ulale kanjani uyathula mase kusehlane. Ngoba kusuke sekuyindawo igxathu lakho noNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu usuke kahle kahle uyayibona imbazo ekulola.
ukuthi susa amehlo akho kumuntu. Nkosi. He is demanding your attention mawungena ehlane. Amen. Ngoba uma ngazi ukuthi ngihamba kahle sonke izinto ngolokhu ngithi hayi ikhona isizwe kaNxele lapha abangaba ngemoto ukuthi ngizovele ngiyifonele ibone phela naye ukuthi yenze njani. Kodwa uma sengihlane ngothi ngithi ngiyamfonela athi hello singazwani. I-network ingavumi. uNkulunkulu is shifting your focus. Amen. Hallelujah. Amen. Ngamanye amazwi uNkulunkulu is equipping you ukuthi lokho oqolozele ukuthi phakade lami Nkosi. ngelinye ilanga iphakade lizosuka. Jesu. Indaba ime phakathi kwakho noNkulunkulu. Amen. And when you must be fit enough ukume endaweni uNkulunkulu akumisele kuyona. Hallelujah. Noma imoya ivumuza shifting right and center kodwa wazi wena ukuthi la ngime khona ngeke ngize ngisuke khona. Ibhlungu ke bazalwane indaba yasehlane. Ngoba kwesisikhathi ukuthi ngathi mangakhuluma nobani ngesithandazo uvela ngabi naso isikhathi. Athi ama assignment indlela angibambe ngakhona kusami ngicela schedule nakathatha. Lapho wena uyasha. Uyeza ukuthi noma yinini inhliziyo izomanqi. I understand bazalwane zonke izinto abesifazana abadlula kuzona. Ezinye angizange ngidlule kuzona. Kodwa uxoxa nabazalwane nokuba umama umfundisi. Ziningi izinto engiyifundayo. Yes. Ukuthi umzalwane ungasheshe umjaji. Nkosi yami. Ukuthi waze ngambheka ngagula ngase ngasinda usehlane. Mm. Uyambona wena yena akakuboni. Ehlane akubonwani. Akakuboni umama umfundisi ukuthi ngisenkinga nangaka. Yes, akakuboni. Because isikhathi sakho noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngiyathanda bazalwane sike sifundise lenkosi sinamathele kulo silinake futhi ngicela eqaleni sifunde incwadi kaMathewu u21 omunye asivulela uExodus 16 verse 2 uMathewu 21 verse 18 kuya ku19 bazalwane amen. Ngizongixolela ke bazalwane ngimuntu wenza kancane wonke umuntu okwaphila nami uyazi ukuthi ngenza kancane bazalwane kodwa ngiyakholwa ukuthi ngengikhuluma akathahlale ngantongami. uNkulunkulu uzongenzela nje umusa bazalwane ukuthi ngikhulume ngangesilinganiso sikamoya amen. Ngingazengezeli ngingashi obekufanele ukuthi nikuthole ngoba anginazi uNkulunkulu ongithumile kule ndawo uyanazi yena nobone ukuthi kufanele ukuthi ngize la uyanazi wazi nezidingo zenu